KuseHowick straight. Oh, niyasala uhambe emuva. Ngihambe emumva mina babugatsheni. Hayi-ke. Kulungile. La matshe ayashibika-ke mkhulu. Ayashibika lawa. Afana hawu ngaphela. Awuhambe phambili nje ma. Ha lapha ezansi iba right indlela. Ayehleli kanje. Hoya, hoya, hoya. Njengasemnambithi ngidlula njalo. Labo bhaca ngibhathela ngihamba ngela. Iyashibika. Ayona ngathi Howick le ndawo. Hayi impela. Howick encane. Angazi ngekho ngafike la ezansi. Howick indlela yakhona ayihlangene ngehlala. Kodwa ingona sawo indlela yakhona. Iyahambeka apha lana. Lena iyaqansa le. Hey. Nale mali gatsheni. Hayi, uthele de wahamba uSandile. Ha, uSandile vele ukwalekela ibhasi. Yamazi mayikwathiwa bravo ngabona ukuthi kumele futhi akube khona omunye njalo. Hawu, kanje 7. Hayi. Maye kwagoduka umuntu. Maye kwagoduka umuntu. Maye hlalile futhi vele into Iyashibika le nto. Hayi. Ufuna ukuwa babugatsheni. Hayi iyashibika le nto. Inyawo lihamba phansi. Angazi ngoba sesizosebenzisa yona mlibe. I-Adams ayime kancane. Yilena iHowick, yile iHowick, yile iHowick. Yiwo umzinyathi lo neHowick. Ukube sinayo indawo esentabeni ngabe sizohamba siyokhuleka entabeni. Sifastile manje yiyiphi indawo esingaya kuyona? Asinazo iy'ntaba kodwa obabugajeni futhi ngabe bayazazi iy'ntaba. Siye entabeni. Uzoyaphi emkhulu? Siye entabeni siyokhuleka. Banjena-ke noma sekwenyukwa la. Babukatsheni. Mata kuyahlukile. Ngelinye ilanga umfana omncane kumele nimphathe. Hawu. Hawu uyohamba. Ya uyale. Zonke khona zakho. Ngicela. Angizothatha isikhwama esikhona nje. Uzobona. Ngifuna ukuthi Indlela senyukayo senyuka le ndlela ngoba ngiyinkambalini nkambalini. Cha, ngisho le ngemoto. Angiyinkambalini siyafika. Awu sihamba siyaphoseka phakathi kwamahlathi. Hayi. Sesifike. Ha sifikile phansi manje sifikile. Sifikile phansi sesifikile emfuleni. Sesiyodonsa nje ukuya le. Empophomeni. Angathi sebengelele. Ngizombamba kuphela. Uzoliveza ngiyazi. Umsheqano ojwayele ukuyela into mase ayibeka. Uyokhipha ngelinye ilanga seqoqweni. Sengambamba kwilokhu esekhuluphi manje uyabona ukuthi la iduze sengizobona nelami. Awathola nje ngathola u-3 1. Uyayizwa iyakhala babugatsheni. Yiyo le. Uyayizwa? Pophoma iyasho. Abanini bayo. Hayi. Ikhalela bona abanini bayo. Amarasta akhile lapho alimile. Alimile lapha mfana. Ukuthi ungahlala kanjani esikhathini esizayo. Uyazi ukuthi ungakha la. Kwakha amaqhugwana. Kwakha amaqhugwana. Eh lapho phansi. Ha sesifikile kuyo nathi ekhala lapha enhla. Mpophoma. Sesifikile. Akupheli ngisho u30 minutes ke. Ah, u17 minutes cabanga. Kodwa sesifikile kuyo. Nansi. Qhubekani, qhubekani. Ushilo maphe wathi le nduku yakho. Le nduku yethu. Hayi ngayiphela wena. Ayiyodwa le. Yile esendlini. Kodwa kufanele lena. Yabona lo gogo wami wangithanda ngayo wayengafuni nje ngihambe ehlathini. Namhlanje sebangiphosa khona. Hayi Nkosi yami. Khaya lokuhlambulula madoda. Khaya lokuhlambulula madoda. Ikuphi ekwaziyo? Ilokhu insimba le. Hawu madoda. Nibhekile la. Yeah. Hawu madoda kusetshenzwa kamnandi. Manje iyathola batholakala ofish la. Manje yini? Oh ucuphi lokuzana ilwane. Hayi bo. Manje lensimba niyibambe kanjani? Ibanjwe yiwo lo nxaka. Yeah. Okay. Ukuthi ufaka inyama ke khona ensimbeni. Manje ngiphi isikhumba nje mina. Noma ningidayisele. Yeah, ngakhala kanjalo ngigcwalisa hayi. Okay. Uzenza malini? 250. Oh yeah. Asisekhona namhlanje la ulesibili impela sizongena empophomeni. Ah, abo bantu engihamba nabo lapha ya. Madoda. Hayi nasho-ke madoda. Okay. Isha kamnandi namhlanje. Isha kamnandi. Zongena. Noma wesibhedlela.